Bafowethu, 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 hlalani phansi eceleni, angabi khona ohamba phambi kababa. Khuza leyo nto, sikhuza leyo nto bafowethu. Nakusuka lana nje akangabi khona umuntu ozohamba phambi kababa. Buyelani eceleni bafowethu. Woza mfowethu, uze kancane. Ngiyaniphazamisanga futhi. Usiphelele lo wakaKhanyi. Siyabonga ukuhamba nonyazi lwezulu lesithwane. Sihamba uhambo lwalo olungcwele lwaseKhenani. Njengamanje sila enkatheni siphumula. Sibona umhlola nje omkhulu ilanga belishisa bhe kungahambeki kunayo uNkulunkulu uselethe i-umbrella yakhe yasezulwini. Sithi uShembe uThixo uyohlezi uThixo njalo. Amen. Igama uMongezi wakaKhanyi eNewcastle. Sibonga ukuthwala unyazi lezulu sisuke emzini walo oyingcwele ebuhleni silibangise eKhenani. Asesihambile kahle nje sibonga naleli langa selithe izulu selithe ukumboza shuthi sesizoqhubeka nohambo lwayo olungcwele. Unyazi lwezulu luwuNkulunkulu njalo. Inkosi inibusise. Oh, nguButhelezi mhlambululo wasewenameni ethempelini eliphethwe umshumayeli uMntambo. Ngiyabonga ukuba ngihambe ngize ngifike lapha uNkulunkulu engithwele unyazi lwezulu. Ngibonge kakhulu. Ngicela ke nohambo oluhle luqhubekela phambili. Ngingumkhokheli uMbanjwa ethempeleni laseMpophomeni e-Auckland eMaran Hill. Ngiyazibongela nje kuNkulunkulu unyazi lezulu lungithwalile ngisuka ebuhleni ngize ngifike enkatheni bengingazithembi ngoba ngumuntu ogulayo onenhliziyo owafakela ivalva ngo-2006 kodwa kangiliqali lolu hambo ngijwayele ukuthi ngilihambe uNkulunkulu uyangihlenga nje ngiyazibongela onyazini lezulu uNkulunkulu wami engimkhonzayo.